Nina bovava lenkunzi yakethu kwakhetho umthandawo nazi indaba ze1KZNTV nifundele uphilano kaCebekhulu sanibonani. Nazo kezona ndaba esithi izo ezihamba phambili namuhla. Uhulumeni uzibophezele ukweseka abafundi, kanti abafundi bathi ke ziqale kahle izivivinyo. Indida Kuminza Umfana EMTHUNZINI. Salemungelene nebezulu eliphezulu kwindaba zethu ze1KZNTV. Uhulumeni wesifundazwe KwaZulu-Natal uzimisela ukwenza konke okusemandleni ukweseka abafundi bakaMatric abaye baqala ukubhala izivivinyo zabo zokuphela konyaka namuhla. Lokhu kuvele kade ke behambele isikole iSolemamba High School esingaphansi kwesifunda saseMlazi eThekwini ukuyohlola ukuqala kwezivivinyo kanye nokufisela abafundi ukubhala okuhle. Nakuba isimo sezulu besingesihle osungwini lokuqala njengoba kubhalwa iphepha lesingisi kuyiphepha lesithathu, kodwa abafundi besikole iSolemamba bakwazile ukufika ngesikhathi kanjalo nohulumeni wesifundazwe okubala nezikhulu zomnyango. Ekhuluma nabafundi uNdunankulu ubufisele okuhle kodwa wathi kuzomela bazi ukuthi ibanga likaMatikletsheni lingelibalekile lokuqala izinga lempilo. Akusekho vele okuningi umuntu asengakusho kunina ngoba senisebenzile ninokweni senikulindele kuphela ukuthi makuphela ama examinations niphase niqhubekele phambili nempilo. Mina nje angisaboni abantu baka Matric mangibona nina. Sengiyibonela cisho odokotela, sengiyibonela imantshi. Sengiyibonela nje ikhulu ezinkulu ezikhona emnothweni wezwe lethu. Mangibuka nina mina ngibona ama students. Because we are now in fact only waiting for 3 years, some 4 years, 5 years, 6 years, 7 years. And then you realize your dream that you have been working for almost 12 years. When you started schooling at grade 1 until now, some started at grade R until now, for 13 years, we have been preparing for this moment. It's an important moment which must be embraced by success, and I know we are going to make it. Success to you is assured. Ungqongqoshe ekhuluma nabafundi ubadonse ngendlebe ekutheni bengabaphathi umakhalekhukhwini uma bengena emagumbini okubhalela ngoba lokho kungagcina kulala ikusasa labo ngokukopela. Sifisa ngathi ningaphasa nithandaze kodwa sifisi ukuthi kube khona abazophatha amafoni eklasini kwi-exam center, engathi eklasini kwi-exam center, because phone yenza ukuthi you end up cheating, and if you cheat we are destroying your own life, because it's easy to identify those who are cheating during the marking process. So it's better that you make sure that you comply with the rules of the exam center, and wish you good luck. Lesikole sinabafundi abangu257 ababhala izivivinyo zikaMatikletsheni kanti ngonyaka odlule sathola u96.8%. Ngokangqongqoshe wezemfundo uthi kulonyaka bazimisele ukukhuphwa kakhulu ngokwezenga lokuphasa kulandela ukuthi ngonyaka odlule isifundazwe KwaZulu-Natal salala unumber 2 kwisifundazwe zizonke. Abafundi bathi bakholwa ukuthi benze konke okusemandleni futhi bazobhala lokho abakufundisiwe bese bephumelela ngendlela abafisa ngayo. Ukubhalwa kuqala osuku namhlanje kuyoze kuphothulwe ngenyanga ezayo. Ngotebogo Sibisi wezindaba ze1KZNTV ku channel 261 ngisemlazi eThekwini. Ngqongqoshe zemidlalo amaciko namasiko KwaZulu-Natal umuntu omuhle ekhawula unxusa umphakathi ukuba kugwemeke imibhikisho engaphazamisa ukubhala kwabafundi izivivinyo zikaMatikletsheni zokuphela konyaka. Ekhuluma ke neziko lendaba ukhawula ngenkathi yohlola kuqala kokubhala kwezivivinyo esikoleni Ziqalile esho inyakatho lesifundazwe uphinde wanxusa umphakathi ukuba baseka abafundi ngazo zonke izikhathi njengoba ke sekuqale ukubhala kwezivivinyo zokuphela konyaka zikaMatikletsheni. Ungqongqoshe wezemidlalo amaciko namasiko esifundazweni KwaZulu-Natal umuntu omuhle ekhawula uhambele esikoleni samabanga aphezulu iZikamatikuletsheni High eseshowe ukuyobona ukuthi abafundi bakaMatikletsheni baqala kahle yini ukubhala izivivinyo zabo zokuphela konyaka. Ukhawula unxusa umphakathi ukuba ugweme imibhikisho
ngoba ingagcina isiphazamisa izivivinyo zabafundi. Siyakukhuza konke lokho ukuthi makhona izinto eziyinkinga imiphakathi ayingabe seyilimaza ikusasa lezingane zethu ngalokho axoxe nabasemagunyeni nabasemalungelweni kuze inkinga zilungiswe kepha nezingane zibe ziqhubeka nomsebenzi wazo ngoba ishwa ukuthi masedlulile usuku lo msebenzi walo losuku ngokwama exams usuku sewudlulile sekusho ukuthi umuntu sekufuna aqale phansi omunye 12 months. Ngalesikhathi abafundi bayazilungiselela bagcina sebeba namaklasi engeziwe kanti ukhawula uthi umphakathi awuqikelele ukuthi uyabagada abantwana uphinde ubaseke ngaso sonke isikhathi. Kufanele izingane ziphephe, kufanele izingane zifideke kahle. Ezinye izikole zibana lokho kubizwa ngama boot camp, izingane zibe sezikoleni, izikole othisha bangena emaphaketheni abo belungiselela lokho. Ngakho umuntu nomuntu oyisakhamuzi uneqhaza naye ngalibamba ngokuthi kube khona umnikela wenzayo. Kungaba ukuthi uqinisekisa ukuthi izingane ziphephile, uqinisekisa ukuthi izingane zondlekile, nokuthi nje ke uyisakhamuzi somphakathi uyabheka ukuthi konke kuhamba kahle esikoleni sendawo yakhe. Kanjalo nesekela lemeya kumasipala uMlalazi lithi bayathemba ukuthi abafundi bazobhala kahle ngaphandle kwezihibe baze bayophothula ukubhala kwabo. Sizokhuthaza ukuthi abantwana bethu babhale kahle konke abakufundile kubuye ngalezi zikhathi bengabi nakho ukuphenika nokwethuka ngoba kubo silindele likhulu, silindele ukuthi bathathe isifundazwe noMlalazi bakubeke phezulu ebalazweni. Ngakho ke ukukhona bethu lapha namhlanje ukuzogqugquzela nje ukuthi izingane zethu ibhale kahle, sinxusa noNkulunkulu kuba abe kanye nazo ayisikelele kulesi sikhathi. Ukhawula uphinde wadlulela nakwezinye izikole ezingaphansi koMlalazi ukuyobheka isimo. Ezindabeni ze1KZNTV kubikuthi abantu maphumulo eShowe. Khona manje lokho abafundi bakaMatric bathi ukuqala ngephepha lesifundo lolimi luyisingisi kubasizile kakhulu njengoba ke kubanikeza ithemba lokuthi izivivinyo azisabeki futhi izohamba kahle. Basho kanjena ngemuva kokuqeda ukubhala iphepha labo lokuqala namuhla lezivivinyo zokuphela konyaka kuMatric. Kanti ke nezikole bezinenkinga ezahlukene ukubala kwengqalazinda ziqalile nazo ukubhala ngaphandle kwezihibe. Abafundi bebanga leshumi bathi beliziyele ipeni ephepheni njengoba bebebhala isivivinyo sabo sokuqala namuhla isingisi. Abasesikoleni isukuma comprehensive bathi bekungamanzi amancane. Besibhala English paper 3. I wouldn't say much about it because it is more of ukuthi essay, my diary, and stuff like that, that you can just amanga, so you don't have to stress. You don't have to stress that much about it. Iphepha lami lokuqala khathi ngiqala ukubhala nervous, but ke the time sithandaza sisho omkhulu kwa right, so ngibhale kahle. Beku right ukuthi siqale nge-language because also it motivates you ukuthi uzicabange ngazuthi uzokwazi ukubhala kahle throughout ama exams. Also just the environment ukuthi uyijwayele because we did right here kade kuyama trials and kwaba ngathi ifie iyehla masibuya kuba ngazuthi kuyasabeka kakhulu because it's the finals. But njengoba kusiqale nge-English and it was a smooth paper nje, it was a good paper for us, so it was very motivational. Uvala lokho kakhulu kodwa lukhona lokuthi because ngizobe ngimakela umuntu engamazi this time kodwa ngiyathemba ukuthi lozobe ngimakela uzokwazi ukuthi angimakele kahle yonke into ibe right. Nami ngiyazithemba into engibhalile. Owesigungu esilawula lesikole uthi konke kuhamba kahle futhi bajabule. Sijabule kakhulu uma ngabe ubuka inkinga isikole esidlule kuzona. Unyaka uqala besingayijhethi sofika lesikhathi izingane zethu zi ready for ama exam kodwa kwazekile ukuthi siyisikole sidlule kuzona zonke izingqinamba bekade zikhona kusetshenzwe ngokubambisana kulungiselela lama exam lawa. So sijabule kakhulu ukuthi lifike lo suku namhlanje ingane ziqalile ukubhala sizibonile ekseni zingene esikoleni nazo uyabona ukuthi imoya yazo ijabule. Ungqongqoshe uzokuthutha KwaZulu-Natal uhambele lesikole njengoshampeni waseMgungundlovu. Isiconfirmile ke district umhlolo omkhulu babuMabinzi cha baqale bonke amaphepha afile kuzona zonke izikole. Isukuma nizokhumbula ukuthi ayi-adopta ngenkathi sisaka 8 sifanele siqhubeke nomsebenzi wethu wakhona kunanezithembiso ezazenzile ze-Wi-Fi noma umsebenzi ungakafinyelele egcineni bayiqalile ke iprocess yakhona. So baqalile abafundi ba-152 ababhalayo njengamanje. So sicabanga ukuthi uhlelo lihamba kahle nama-invigilators are-happy ukuthi sonke isimo sohamba kahle. Kanti ukubhala kwezivivinyo kuyaqhubeka kuyoze kuphothule ekupheleni kwaLwezi.
Ezintabeni ze1KZNTV ku-Ayanda Dube ngisembali eMgungundlovu. Usadunguze bumnyameni namanje umndeni wakagumete emthunzini enyakatho KwaZulu-Natal ulandela kokuminza komfana wakhona obeneminyaka eyi14 yobudala. Unina walomfana uthi lesi sigameko senzeke ngomgqibelo ebhishi lasemthunzini ngenkathi yena ke lomfana ehamba eyobhukuda nabangani bakhe. Sekuphele izinsuku ezimbili ulwazi Gumede oneminyaka eyi14 anyamalala olwandle lasemthunzini njengoba lesigameko senzeka ngomgqibelo ehamba nabangani bakhe. Unina womfana uphilile Gumede uthi indodana yakhe yahamba nabangani baya ebhishi njengoba babeqashe imoto futhi wayengenalo ulwazi ngalokho. Kushuthi uhambile bengekho mina ngisemsebenzini but engashongo futhi ukuthi uzohamba nabangani bakhe. Kushuthi ba le mali ke bengihlale ngimnika ukudla esikoleni yena beyithathe bekelela ukuthi bazoba ne trip nabangani bakhe. Bahamba ke beqasha itekisi ngoba bebezingane bodwa engekho umuntu omdala even no driver wetekisi naye ngathi mangimbuka ngambona eyingane sebefikila so base beyeza ke la ulwandle ngoba mina ngafonela ngezwe sengisemsebenzini kahlahle kwakunemali ngangithi akayithathe ehambise kwenye indawo manje ngiyafuna ucinga libanje labanje usisi owayela mase ngiyabuza ukuthi mina ubani wena mase hayi uma akakwazi ngithi mina ingane yami mayisethi la emthunzini ngithi mina emthunzini wenzani wayesethi ke usengene la olwandle bazama ukumkhipha abasambona ukuthi uphelele ngapi angazi ngisho ngathi bengangisiza angisazi manje angisazi kwangempela angisazi kumele ingqondo nje angisazi izinjani. Lo mndeni ubusolwandle ukuyolinda ukuthi ngabe akaphumi yini umfana olwandle. Umasipala umlalazi na uhambele kuleli bhishi ukuyozulana nomndeni. Uduke khona umntwana kulo lolu lwandle wagcina engatholakalanga kuze kube manje. Sinethemba ukuthi kulokhu mhlambe nakuba insuku sibuka iqhubeka kodwa uzogcina etholakele lo mntwana ngoba siyaye sikukhalele kakhulu ukuthi noma ngabe ke uqhamuka ukusiphi isimo kodwa umndeni awuthole ukwembuleleka ugcine isiphetho esiqondile ube naso ukuthi umntwana wawo uphelele kuphi lapha aphelele khona kungabe ukukhomba emanzini nje uthi wasithele emanzini. Leli bhishi lingaphansi kwabezemvelo kanti alinabo abaqaphi. Umphakathi ngobuningi bawo okungenani awungakhokhi le mali ekhokhwayo mangabe kungenwa lapha olwandle. So ke kusho ukuthi lokhu mhlambe kuyinselelo ethi ake kube khona ezinye ithangami mhlambe ezingahlalwa zinhlaka zonke izithintekayo ke kubukisiswe kahle le ndaba yokuthi lolu lwandle ngoba ulwandle vele olusebenzayo ake kubukeke ukuthi akababe khona abaqaphi ngaso sonke isikhathi. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uThabani Maphumulo emthunzini. Ake seyitolene nebesilo sobuye sibuye nezinye zindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1KZNTV nazo kwezona ehamba phambili namuhla. Uhulumeni uzibophezele ukweseka abafundi kanti abafundi bathi ke ziqale kahle Izivivinyo. Indida Kuminza Umfana emthunzini. Iqembu leNkatha Freedom Party AFP namuhla libambeke isithangami nabezindaba ngenhloso kuzochaza kabanzi ngomsebenzi osowenziwe uhulumeni obambiswana kuzolonke nasesifundazweni KwaZulu-Natal. Lesi sithangami sabezindaba size emva kokuthi kulo uhulumeni kadenza ke izethulo ngezinto asezenzile kulezi insuku ezilikhulu lo uhulumeni ke wabunjwa. Kulesi sithangami leli qembu belizochaza kabanzi ngezinto eselizenzile ikakhulukazi kule minyango kazwelonke ekwazile ukuthola izikhundla kusona ngesikhathi kwakhiwa uhulumeni obambiswano. Umengameli leli qembu usibosagculisekile ngendlela umsebenzi ohamba ngayo bebamisele namanye amaqembu ukuthi seziphelile izinsuku ezilikhulu u100 days iIFP iyingxenye kahulumeni wobambiswano kuzwelonke iGovernment of National Unity nohulumeni wobambisano kwisifundazwe saKwaZulu-Natal esiholwa iIFP nohulumeni wobambiswano kwisifundazwe saseGauteng la sinongqongqoshe uMEC umfowethu Bonkosi Dlamini.
iqembu le-IFP lenelisekile ngomnikelo owenziwa uhulumeni wesifundazwe kwaZulu Natali, uMEC we-IFP uComrade uBonginkosi Dlamini eGauteng kanye nongqongqoshe womnyango kaCocta owumengameli ka-IFP nongqongqoshe emnyangweni oqondene ne-Public Service Administration inkosi uMzamo Buthelezi owusekela ngqongqoshe owusekela mengameli we-IFP kanye nosekela ngqongqoshe uComrade uMkhuleko Hlengwa kanye nomnumzana umhlonishwa uNaren Singh. Kumanje sekuvela izinkulumo ezamahemhemu ngodaba lokubanjwa kwezingqungquthela zokukhethwa kobuholi be-IFP. Umengameli liqembu uthi kuyimanje basesigabeni sesibili sokwenza amalungiselelo kodwa kwamanje basabheka inhlelo zamagatsha. Kusukela ngo-October 2025 kuya ku-October 2026 inyanga ezili12 sigxile kumkhankaso wokulungiselela ukunqoba ukhetho komasipala ngoba omasipala njengoba bezokhetha ngo-2026 November uma kuphela iminyaka emihlanu sifisa ukuba iqembu le-IFP landise omasipala elibaphetheyo kwaZulu Natal, eGauteng nakwezinye izifundazwe ukuze sigxilise uhulumeni osondele kubantu oholwa iqembu nemigomo yeqembu le-IFP. Kodwa Sibisi wezindaba ze1KZNTV kuchannel 261 ngiseThekwini. Sekadaka ngqongqoshe lomnyango wezokuthutha kulelo Umkhuleko Hlengwa uthi bayizinkulungwane ezili12 phecelezi 12,000 ngonyaka abantu abafayo kuleli ngenxa nje ingozi zomgwaqo ngakho bazoqinisa ke imikhankaso nezinhlelo zokuphepha emgwaqeni. uHlengwa ubekhuluma kanjena ngenkathi kuqhubeka inkonzo yomngcwabo yabantwana abayisithupha kwabayisishiyagalombili abashona engozini yomgwaqo ekade kubandakanya imoto yohlobo le-Avanza kanye neloli ngasemandeni kumgwaqo onguthela waye ku-N2. Bekuwusizi nomunyu enkonzweni yomngcwabo abantwana abadlule engozini yomgwaqo ku-N2 ngasemandeni. Isekela kaNgqongqoshe Umnyango wezokuthutha kuleli Umkhuleko Hlengwa ethula ke inkulumo yakhe uthi-ke bazoqinisa izinhlelo zokuphepha emgwaqweni ukugwema ke izihlekelele ezifuzile ezimi. Ukuza kwethu lapha siyacela ukuthi sishaye inhlabamkhosi mzwa kwethu ukuba asibambisane ukuqinisekisa ukuthi emgwaqeni siyaphepha. Akho yonke lemizamo esiyenzayo siyenza ngenxa yokuzama ukuthi singehlelwa inhlekelele efana nale. Sibakhalele abazali ngoba akekho umzali oyekafisa ukuthi kube uye ovalelisa ingane yakhe. Isimo nje sendalo sithi ithina ingane esingcwaba abazali. Ngakho ke uma sekuphambana kanje kudinga ukuthi kube khona ukusondela eduze esikwenzayo ukuguqula isimo esingesihle emgwaqeni yakithi. Kanti ke umnyango wezokuthutha esifundazweni unxusa kube imindeni inikwe ithuba ikwazi ukuzila ngalezi sikhathi. Ngiyafisa ukuthi engathi lemndeni singayihlonipha ngokuthi lolu daba singaparticipate sigcine sizifakela ukuthi kwenzakalani. Ngoba asazi sonke ukuthi kwenzakalani. Umuntu osaphilayo wakandaba uthena akakhumbuli lutho. Imindeni ikhulumile ke ngabathandiweyo babo kuhlanganisa ke nokufundwa kwencwadi ebhalwe umama uNcwane oshonele ke ngabantwana abathathu kule ngozi. Hamba kahle sithandwa sethu. Hamba kahle mfana kaMama. Hamba kahle sishi. Sizobonana kubelizayo kuma senze kahle. Anginawo amaningi bafethu. Kodwa ngingenze khona. Ngiqhame ingozi ngiqwantwana. Nangishiya nami sengazi ukuthi sengikhulile namadodana kababa sengikwazi ukuthi nami mangihamba ngikwazi ukuzazi ukuthi ngivikelekile. Kodwa namhlanje ningishiya mthengane
ingishiye ngingazi. Kini hambani kahle bantu bami, ngizohlala nginikhumbula konke okuhle ebeningenzela kona. Angazi ngizomemeza bani manje. Hayi kulungile, njengomama wenu ithemba lami beliselikhulu ngani. Ngicela nazi ukuthi ngohlezi nginikhumbula. Kanti-ke ababili bakwaNgcongo ababebandakanyekile kule ngozi bafihleke ngomgqibelo bona umshayeli weloli yena-ke usathola ukwelashwa futhi-ke uyelulama esibhedlela. Lezi ke izindaba z1KZNTV nginguSamukeliso Nqulunga ngisemangethe eMandeni. Amakhansela eqembu le-ANC ngaphansi kwesifunda sasoGwini athekela ulwazi ngokusebenza kohulumeni wobumbano kumhlangano obubizwe unobhala leli qembu likakhongolose kulesi sifundazwe ubheka imtolo Civic Center ePortshepstone oGwini. Umtolo uthi kubalulekile ukuthi bafundise amakhansela ngeGNU njengoba ke ewumlomo womphakathi bekwazi nokucacisela abantu ngalo uhulumeni wobumbano. Athekela ulwazi ngokusebenza kwahulumeni wobumbano phecelezi GNU amakhansela eqembu le-ANC angaphansi kwesifunda uku. Lo mbuthano obubanjelwe ePortshepstone oGwini oseningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal lapho unobhala weqembu likakhongolose ebethekela khona ngolwazi lwahulumeni wobumbano kumakhansela ngaphansi kwalesi sifunda. Uthi uma amakhansela enolwazi oluphelele ngalohulumeni bazokwazi ukudlulisa ulwazi okuyilona emphakathini njengoba bewumlomo womphakathi. Okokuqala sobacacisela ngeGNU, sibacacisele ngeGPU, sibacacisele ngokuhle kweGNU nokubi kwayo ngoba ayikho into engenabo ubuhle, ayikho into engenabo ububi, nokuthi futhi sicacise kabanzi ngokuthi abaholi bomphakathi ukuthi bakwazi ukuthi bayoba umlomo wethu emphakathini ukucacisa ukuthi kusho ukuthini ukuthi lo hulumeni esingene kona, nokucacisa futhi ukubona ukuthi akuwona iqiniso ukuthi iGNU kune organization eyodwa ekuyona eqoqobela iGNU. Futhi kubalekile ukuthi uANC kube ngosebenzela abantu. Amakhansela wethu ufuna enze ngako konke okusemandleni ukusebenza namagatsha wethu ukuthi usuku nosuku bayasebenza ukulungisa inkinga zabantu. Abantu bakithi basanobubha kakhulu, abantu bakithi bayobuyelwa ithemba kukhongolose nakhulumeni wakhe uma eyilungisa inkinga zabo ababhekana nazo usuku nosuku. Uthi nakuba zikhona izingqinamba kodwa kukhona ukusebenzisana kuhulumeni wobumbano. Ngisho emshadweni babili kuba khona inkinga, ithi research esanda kwenziwa ephume emavikini ambalwa edlula ukuthi uma bethiwa ngavotwa kusasa iANC sigene u5% engathola u5%, kodwa ke vele bakhona phela inkinga ukuthi abantu bahlukene kabini, khona uquqaba abantu abasemazingeni aphansi abafuna iservice delivery, kukhona abaholi abaziboni sometimes izinto ngehlo lifanayo noquqaba. Uquqaba lona iGNU libona ukuthi ilethi stability ibuyisa iANC emandleni and bakholela ukuthi iqhubeka kwezindlu kusezokwakhiwa, ukuqhubeka kwama-grant kusezokwakhiwa, ukusezobathola, ukuqhubeka kwama-ARVs basezowathola, ukuqhubeka kwazo zonke inhlelo ze-social services. Bakholela futhi ukuthi njenge-350 ibuyekezo ingagcina yenzekile i-basic income grant yawo wonke umuntu ongasebenzi. Uquqaba liyakuthemba lokhu bakuzenzeka, liyathemba ukuthi ngakubo iklinikhi yogcina ifikile, umgwaqo ogcina ufikile, isikole siyogcina sifikile, isikole sesakhiwe siyogcina computer lab. Kodwa abaholi bona babona ukuthi abanye babo ukuthi le GNU ukuba ngaba ayikho ngabangena uminister, then ilwiswa iGNU ngoba ifaka abanye abantu, funa kuphuma abantu sale sibe bancane, ngoba amasala sibe bancane ibhodwe ikhekhe edliwayo ngabe libuka ngeliso lokudla, balibona ukuthi ikhekhe leli liyancishiswa mangaba sibaningi, then mangaba sibancane ikhekhe lizoba likhulu sidle kakhulu. Then abaholi abanye abayibona iGNU ngendlela umphakathi nabanye abaholi abaqotho bayibona ngayo. Abaholi abaqotho nomphakathi bayibona ngendlela ehlukile iGNU. Abaholi abawogombela kwesabo nabakhohlakele bayibona ngendlela ehlukile iGNU. Lo mbiko beniwethulelo uZamando Sicele wezindaba ze1KZNTV ngisesayidi. Ake siphinde futhi seyitolweni nabesilo sobuye sibuye nezinye zindaba.
Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1KZNTV nazo ke izona ezihamba phambili namuhla. Uhulumeni uzibophezele ukweseka abafundi, kanti abafundi bathi ke ziqale kahle izivivinyo. Indida Kuminza Umfana EMTHUNZINI. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda leli ngu-17.63 maliqhathaniswa nedola laseMelika bengu-19.14 maliqhathaniswa ne-euro yase-Europe libe ngu-22.98 kupondo waseBrithani. Intengo yegolide yona ngu-$2,727.06 ounce, uthi intengo kwayo ngahluziwe ibe ngu-$73.06 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Uqeqeshi weqembu leMamelodi Sundowns uManqoba Mnqithu udala ukuthi uzoba nomhlangano nomqeqeshi weqembu lesizwe iBafana Bafana uHugo Bruce mayelana nokungaboni ngasolinye ngokungadlaliswa kwabadlali abathile. Emasontweni edlule kuBruce walibeka ngembabelo ukuthi ake nemeneze ngokudliwa ke iskimu kwiSundowns kwabadlali abamqoka eqenjini lesizwe ongodebo Homkwena kanye noKhuliso Mdawu. Kweminye imithombo bezindaba uMnqithi waphendula wathi lo mqeqeshi waseBelgium akabheke ezakhe indaba angaxambukeli kokwenzeka kuSundowns. Nokho kuphindwa kugcizelela ukuthi angathanda ukuthi baxoxe ngqo ubuso nobuso ukuze bacaciselane ngenhlalo zabo baphinde futhi babonisane nangokunye. Ake sibheke naso isimo sezulu esingalindeleka. Nina bomlilo othatha ushisa ikhotha zasedlebe kwakoshanese mabedlana kwamzimba umntwana nethimba lonke le ndaba sithe ixabene. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.